eduze kwami uMakhathini who's a member of March and March. Makhathini namhlanje benila eSphingo. Awusinike ibrief ukuthi bekwenzakalani. Ngiqale nje ngokubingelela kwethu la eSphingo namhlanje umphakathi okhale kakhulu ukuthi kunobugebengu obukhulu obenzakala eSphingo, so bayacela ukuthi sizobalekelela kulezo zinto abakhala ngazo ngoba into enkulu eyenzakala abakhala ngayo, one ama-drugs adayiswayo ekufront khona ngey'tolo ezilegit ezifana ney'ndawo ezidayisa ama-hardware, omama badayisa ama-fruits, bathi behind lo ma-businesses kudayiswa ama-drugs. So ingakho besila namhlanje, and ngokubuka kwami as much as imashethi ibe yi-success, kodwa umphakathi waseSphingo njengomuntu osekwafika la senze i-clean up ubungaphelele namhlanje, okusho ukuthi kukhona into eyenzekile behind the scenes singaboni ukuthi kwenzakalani. Kuney'nkulumo esizizwile ukuthi emashini ayikade bekhona kunabantu ekwathi uma besuka emashini bagcina be-attack-eka, mhlampe inkampani esiyibone igcina isi-escorta imashi yama-security. Ngaqiniseka lo? Zikhona bethi iy'khalazo ezabakhona ukuthi bathi uma besuka emashini kwakuyi-clean up kahle kahle, i-clean up esayenza u-2 days, bathi uma besuka kwi-clean up baba nenkinga yokuthi basukelwe abantu abathile abathi enye yey'nkampani zama-security ey'khona la eSphingo ezabasukubela zibasabisa ngenhloso yokubasabisa nangokubashaya. Angazi noma kukhona abagcina bemtholile bagcina bemshaya, ikhona into enjalo impela. Ngokwazi kwami necase emaphoyiseni bayivula ikhona. Sizakuthiwa nisanda ukusuka nje la nisuke khona, kunomuzi enu-identifyile ekuney'nsolo zokuthi kuthengisa ama-drugs ngaphakathi. Ngakuwe ungaqiniseka lokho, amaphoyisa atheni mangabe niveza lokho? Kunjalo impela bethu ukhona umuzi umphakathi awukhombile ngoba njengomphakathi kade sinawo la bayayazi lezi ndawo lezi kuyizona ezibhizi nobugebengu. Sithe masifika kulowo muzi umphakathi sicela ukuthi amaphoyisa angene khona, akhala ngokuthi ngoba ifocus kwimashi uma engene enze operation kuyobe kusho ukuthi imashi ethi iyaphela. Esigcine sivumelana ngakho ukuthi ngoba ngokomthetho bekumele ukuthi bangene baseshe, even umthetho uyasivumela. Akube ukuthi ngoba umsebenzi wabo sowulula sebenayo ne-address kuma-operations abazowenza abaye kulezi ndawo umphakathi okhala ngazo kakhulu, ngoba vele enye yezinto le umphakathi obokhala ngazo ukuthi amaphoyisa ametha ayawenza ama-operation ababoni baya kulezi ndawo okuyizona ababhizi nabakhala ngazo ukuthi kudayiswa khona ama-drugs. City manager uyivalile noma he has cancelled imash enkulukazi bekufanele ibe seThekwini ngey-30 zikaJuni. Kuthini ukuphawula kwakho? Angazi vethi noma u-city manager bayawubona yini umonakalo abawenzayo. Ngicabanga ukuthi imashi yamhla ka-30 ibizobenzela nomsebenzi wabo ubelula ngoba abantu abaningi bebezimisele ngokuya kwimashi e-peaceful, engingezi ushawa umuntu, engingezi uluthwa yitolo, abebezoba ingxenye yayo lowo mashi ukubona ukuthi abantu bahamba kuphi, akukho umonakalo abawenzayo. So uma benqabela abantu ilungelo labo ngoba kuyilungelo lethu, le mashi be-aplayelwe ngesikhathi, unqaba kwabo basho ukuthi abantu abazohlofa benza amamashi okuzobe kungasekho ezandleni zethu, kuyobe kuyiphutha labo le. Futhi siyama isikhathi sakho. Sibonge kakhulu bhuti.